Africa sanibonani Dumelang awu bakithi nginibingelela nasegoli nginibingelela yonke indawo la kufinyelela khona umbukiso obhanyabhanya masisho kamnandi sithi ke why mina ngaphansi kwe channel enkulukazi uhlanga media solakala lapha ku YouTube okwakho kubalekile ngasonke isikhathi kumele ukwenza ukuthi meke nje wathola notification uvele uncafaze ulike bese uyakhomenta uma ufuna ukukhomenta noma ulinde uze ukuthi ngabe istory sihamba kanjani bese ke uyakwazi ukuthi ke noma kanjani ukhommente kodwa kubaleke kunako konke ukuthi usubscribe if ungakazi uzosubscribe ngiyakubingelela ngiyakwamukela uma ukuthi uyaqala ngqa namhlanje ukubona uhlanga media sekhaya kuyahlaleka hlala nawe uzobona njalo ngolosithathu sigila imanga kusaza amashow amnandi ngendlela esimangaliso esowafaka just uku-add ukuthi abantu umuntu abukele leyo nto ayithandayo naye i-channel phela le kahle kahle cha angandi kakhulu ngenkulumo abafethu niyazi nani ukuthi njalo ngolosithathu hleze esolungisa izinkinga zabantu njengoba namhlanje sizolungisa futhi enye inkinga noma inkinga ekhona yeyithandani ezakhohlisana ngoba bafethu kubhlungu ngoba makusuke kusathandana wonke umuntu usuke etshela ukuthi lento engiyisho iyokwenzeka kusasa ngokuhamba kwesikhathi kube khona ushintsho olubonayo ukuthi no lo muntu enginaye angithokozile ngaye noma mhlambe uthole omunye umuntu mhlambe ozovela vala isikhala thaqa salomuntu. That's why kubalekile ukuthi mawunomuntu abe yedwa ungaloko uhamba uzama abanye ngoba uzothola omunye umuntu ozoba necharacter oyifunayo ngaphezulu kwale character onayo ngaleso sikhathi. So ukuze ungazi ugcina ulingeka vele uhlale nje nomuntu wakho yedwa ukwenzela ukuthi uzoba right ngaso sonke isikhathi. Mhlambe okwama ngingabi kuningi kakhulu ukuthi vele sihambe se-studio siyobona ukuthi ngabe kwenzekani. Angibingelele mbukeli lapho ngasekhaya ngiphinde ngikwamukele futhi kwesibili. Igama lami mina nguthabiso ngwakacele kana igama le show iwhy mina igama le TV uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube. Uma kuthi uyaqala ngqa namhlanje ukusibukela qinisekisa ukuthi ungafazela usubscribe ukwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi makhona okunye sikuphosayo uzokwazi ukuthi usheshe ukuthole okunye futhi okubalekile ukuthi mawusibuka qinisekisa ukuthi uyawuncafaza usubscribe okunye ungalenzi iphutha lokuthi mabe kudlala imarket bese uyayidlula iyona ndlela nathi sikwazi ukuthi sikhokheleke ngayo lezi market. Namhlanje futhi solungisa olunye udaba ngaphansi ke we-show yethu ebizwa ngokuthi ke iwhy mina khona udaba esolungisa khona umuntu othe wasibhalela noma ngeke simdalule njengamanje kodwa ke umfowethu nje befikile ufike ngoba naku sizehliseleke nasamcela ukuthi akasondele ngoba kunomuntu ofisa ukuthi babe nodliwano ndlebe naye. Mfowethu siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Ngibonga ukwamukela ohlelweni. Yebo umfowethu uba igama nesibongo. Igama ngisibongo nguSipho isibongo wakanzama. uSipho wakanzama. Siyajabula kakhulu siyasho. Mfowethu ngoba phela uyazi ukuthi nje basibhalele umuntu ukuchazile ngendlela yakhe sesifuna ukuthi uzichaze wena manje uma iself kodwa ngizolonga ngikubuza ukuthi lokhu kuyini usitshele ngendlela yakho. Mhlawumbe umbuzo oqale engawubuza ukuthi umuntu obhizi ngani njengamanje uyasebenza wenzani uyazisebenza wenzani njengamanje? Engakusho kwamanje empilweni bengumuntu nje usazama lapho nalapho nabo bengisebenza ngaphambilini. Kwahamba ngesikhathi kwakuthi siyaretrenchwa ngamanye amazwi siyadiliza emsebenzini eminingi inganyana so kwamanje nje bengisahlele ekhaya ngihlanganisa lezo zinto ezikhathini empilweni. Kunjani kodwa bese ukuhlala ekhaya kodwa usebenza? Kunzima kakhulu mfethu kunzima nje kakhulu. Yebo kunzima. Ngiyacabanga nje ukwazi ukuthi njalo kuphela kwenyanga kunemali oyithola jikijika uzayithola. No ngiyayiso kakhulu mfethu ngalokho kodwa ke ngiyethemba mhlawumbe ngelinye ilanga kuzophinde kuhlangane futhi. So abantwana unabo impela nginawo umntwana. Ukhona yedwa? Yebo ukhona yedwa. Okay. Ukuthi esikhathini samanje mfethu khona into eyenzakala ebhlungu nokho yokuthi umuntu uma benengane uthola ukuthi ingane ikhuliswa umzalo yedwa. Ma abantu besathandana mina benengane bengashadile kodwa uthola ukuthi basathandana baseke emjolweni ngibashayela izandla kakhulu. Eyakhe ingane ikhula kanjani? Ikhuliswa uma nobaba kanye noma ikhuliswa uma ubaba akukho akwenzayo noma wena oyinakekela uma akukho akwenzayo ikhula kanjani? Mina engakusho empilweni okwamanje ngingasho ngithi ihlala kuba mawayo. Yebo mina bengihlala ekhaya njengoba singinenkinganyana so angikwazi ukuthi ngiphose noma bengiyafisa kodwa akwenzeki impela kunjalo. Kodwa phela umuntu mangabe edilizwa kukhona lokho kuyisambu kuyayiphosa. Kukhona mhlambe indlela owakwazi ukuthi ushare leyo mali noma mhlambe yayikade ingatheni. Kodwa mhlambe ukuphosa lo 10 rand nje enganeni since kuyingane yakho unemali eyisambe efikile.
Empeleni ngizoba specific nje. Lezo mali lezo sazama ukuzihlanganisa kwakuthi ke ngisalindile kunama process akhona ke so until kube manje nje akakalungi namanje. Yebo impela kunjalo nje. Ncese nalapho futhi ngifisa ngithembe ukuthi mhlambe futhi kusazophinde kulunge nakhona lapho. Okunye bafe ngifisa ukwazi ngoba yabona thina abantu abamnyama sinalento yokuthi ukuthi angana mazuza inhliziyo embi noma yini le ukuthi uma ngabe uzele emzini omuntu uyibophe nje inhliziyo impela ukuthi ungayikogeza igcikela lapho kulowo muzi noma ulethe inkomo kababa yalapho kulowo muzi lokubizwa ngemvala lengakithi. Ngifisa ukwazi ukuthi eyakhe ingane seyizelwe noma ingakazalwa nje kwaziyo ukuthi wena ukhulelisile kuloya muzi kukhona nemhlampo wakwenza uqinisekisa ukuthi uyabapholisa ngandlela thize abazali. Eqinisweni nje akukho bengisakwenzile. Kona nami bekuyisifiso sami ukuthi ngikwenze lokho. Kodwa ngenza into ukuthi izinto zami zigohlangane ngendlela engifisa ngayo. Kwakuthi ngihlala songaze nawe uzitshela ukuthi sisele ingane yakho la. Kanti ngiyabuza nje just because ngifuna ukwazi. Okunye bengifisa ukwazi abazali basekhona bakho. Abazali noma ngisenabo kahle kodwa ke ukhona njengamanje okugogo wami. So abazali bashona nje eminyakeni. Okay. Uma ngathi wachaza ugogo ngamchaza njengomuntu onjani? Ugogo wami bakholelwa kakhulu enkolweni inkolo lesiZulu. Kodwa futhi at the same time bayasonda so nje. Bayibambe ngapha nangapha. Bayakholelwa emasikweni futhi bayamdumisa uNkulunkulu. Ngisho futhi kanjalo yebo ngayibeka kanjalo so nje. Nakuba nayo benakho ukuthi ebuza nje ukuthi hayi senzo uma ukuthi uba namandla ikhombo yakho sayifuna ibuyele ngasekhaya cause bakholelwa ukuthi umuzi wabo ufanele uhlonipheke yonke into ozenzayo bafanele isithunzi sabo bakholelwa ukuthi bafana cabanga ukuthi mfethu kuzwakala kahle kakhulu. Ngiyakufisela futhi bafu ukuthi awufisi ukuba nomfazi ngelinye ilanga nje mhlawumbe nawe uzibona ungumnomzana. Ayikho into engakufisa ukuba nomfazi. Nami kuyisifiso sami ukuthi nami ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi ingane yami ihlale beseduze kwami umfazi wami beseduze kwami. Nanokuthi nje kube khona umuntu nje ozobheka ikhaya phela. Ungaphatheka kanjani mfethu mangase kufona umuntu athi bafo njengamanje mfethu uyaphuza utshwala qala? Ngiphuza utshwala. Kufona umuntu athi bafo zikhiphana unaka ukudla lapha endlini uthi ayanginaka ukudla. Athi yazini shayisa la isitolo ngiye endaweni ukuthi noma ngizisibiza isitolo ngegama kodwa le into edayisa ukudla ngila isitolo esukuthi shayisa la ngizokuthengela igross uthi uyafika kekho ngabatheka kanjani kugaba kuhlunga impela bafunga le ndlela ukuthi nje mhlamba angazi nami ngenze njani kodwa nje kungabonakala ngaso sikhathi ukuthi ngithekani ngaphatheka kabuhlungu ngingaphatheka kabuhlungu impela ngaba mhlawumbe mengasaqhamuke ngelinye ilanga qhamuke seyidakelwa athi ngakwenza isilimo wathi uyafika lapha la ngikho ungaphatheka kanjani ungamkhulumisa ukwenza njani uma kuyindoda mhlambe sengacaca ngaso sikhathi ukuthi ngidine kangakanani ufike ngisemudini enjani ngoba into yakudina kakhulu leyo ukuthi akubizele into engekho ne okay kunomuntu la mfethu osilokuzela kodwa ngaphambi kokuthi ngixoxele indaba yalomuntu lo mhlambe ngake ngibuze nje ukuthi kusukela ku1 kuya ku10 indlela othembeke ngayo indlela oyiyona ebantwini nendlela oyiphatha ngayo phambi kwabantu nendlela omazisa ngayo nje omunye umuntu ungazipha bani kusukela ku1 kuya ku10 ngingazipha 10 out of 10 nakuba abantu phela benawo lo maphutha bese siyalisusa lelo phuzu lelo ukuthi mhlawumbe nami ekuthembeke nje ekuthenini mangabe uthi mfowethu uma ngase ngithi mfowethu nangu 10,000 ngingabuya usekhona kuwena impela kunjalo because indlela sikhuliswe ngayo nathi le ukuthi ngikhuliswe ngayo ifuthe kumina mfana kithi hlala lapho ngiyeza usuke uzobuya futhi ngempela ufike impela ngaba njalo oziphu 10 out of 10 yebo nakuba phela noma ngaba khona lo maphuza lo maphutha lawo no ngiyakuzwa kakhulu ukuthi cha ake ngilokuze lapha kunelokhuzana engifuna uyibone la evideo cela ungafaze nje lapha ezantsi ilalise nje uyilalisile kanjani ngafaze lapha ezantsi. Sanibonani babukeli igama lami nginguKelly Ngwakashazo ngibhalele uHaimi uhlanga media ngokuthi bangisize mayelana nokuthola ubaba womntanami wangilahlekelayo. Angazi bafuna uyamazi impela ngimazi kahle kakhulu uyamazi ngiyamazi akukho mhlawumbe okusalile ongafisa uphinde ukubuke futhi hayi ngiyamazi baba okay uyini bafu unawo uKelly lo wakashazi yebo uma wengane yami
Okay. Impela kunjani. Uma wengane yakho. Yebo. Uma wengane yami nje. Akukho mhlawumbe ikhala kanazo ngayo. Konke kuhamba kahle nje. Nami ingane noma enazo kodwa mina bengakaze angitshele mina. Oh, uyacabanga ukuthi unazo njengoba ekubhalele phela njengoba silacishe unazo isikhala naso. Noma ngena usukhala ngabe ukhala ngani mhlawumbe ngabe zikhona kodwa anginayo clue ukuthi akukho kubi kangakwenza kuyena nongakusaba noma ungabaleka makuthiwa uyaqhamuka. Engingakusho nje bafo ukuthi phela uma bengani behlezi bikhala. Iqiniso ngeke salibalekela lelo. Okay. No, ukhona mfethu around. Ngicela ukumbiza hlale phansi naye sizwe ukuthi ukhala ngani. Oh hayi. Okay. Awuthuki. Ngithi uzothuka. Uzothuka siyabonga kulungile mfowethu. Mana ngiphinde futhi ngizame. Bayo manje ngamfaka kunankinga. Yeah, fake. Alright. Dadewethu uyaphila kodwa? Yaphila. Yini, siyabonga kakhulu. Angazi noma ngibizile umuntu okuyena. Yebo yena impela ngiyambona. Nginesikhathi singana nomgcini. Sesiside kakhulu isikhathi and kunzima ukuthi ngingamthola ngoba bengatholakala nasefonini. Yo. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi siqhubeke nodaba ngoba udaba lwena uthanda ukuthi libe serious kakhulu. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi libashayile lo daba esizokhuluma ngalo namhlanje kodwa ngiyafisa ukuthi uqale usho igama lakho nesibongo ukuthi uba. Igama lami nginguKheli ngowakashazi. Kheli wakashazi. Ngihlanganisile ubaba wengane noma wengane asebenesikhathi bagcinana nasocingweni abakhulumi ngenxa yezizathu ezithize. Okay. Mhlambe ake siqale lapha uqala ukuyazi le ndoda impilo yayinjani kwakhamba kanjani? Ngiqala ukumazi kwakhamba kahle sithandana kahle nje ngakhulelwa wathembisa ukuthi uzoza koletha inkomo kaBaba. So wabuye wazama enye indlela wathi ngcono akaletha kuhlanganise nomcelo. So mase ngokuhamba kwesikhathi ke wayaleza ekhaya. Shuthi salinda sasizofika sathenga yonke inhlobo yento bathenga abazali kwenziwa amadekho yonke into. Mase kushaya lo date lo suku salinda kwazi kwayintambama bangafika so samosheka nje kanjalo ekhaya bangafika ngakusasa salinda ukuthi mhlambe uzobuyela sitshela inkinga sase mase siyafona sangabe sisamthola efonini. Lo sagcinana kanjalo nje. Ekhaya kubo bokwazi. Bengakwazi kubo kwakhe ngoba satholana eThekwini. Uyena bekwazi ekhaya, uyena bemela azongibheka ekhaya. Yo. Bafuse masikhuluma wathi akhonto etheni wake wayenza kusisi. Ngicabanga ukuthi uyakhumbula. Ngiyakhumbula uthola utheni wazi uma bengane uyabazi ukuthi bayibantu abakanjani. Angazi mhlawumbe kusokusangana kwama wengane nalokho. Angazi. Wona bethu ngizwa kahle kunjalo impela. Kwakubangelwa yini bafa konke lokho? Ngiyakubona ukuthi njengoba ukhuluma ngathi uyahleka kodwa ngibuka isimo ngendlela serious ngakhona ukuthi uthembisile emzini womuntu ukuthi uyeza. Impela kodwa wangafika abangachaza lutho futhi. Ngaleso sikhathi wesasebenza ngoba uyaleza nje sasithembile ekhaya ukuthi uzofika nathi izinto ngoba wesebenza. Kwenzekani bafu? Ngicela ngixolise nje ukuthi kwaba iphutha elikhulu lelo. Kodwa ke nami ngesimo sokuthi elenzeka kanjani ngicafisa ukwazi kwenzeka kanjani lokho. Ngalendlela ukuthi njengoba bese ngingachaza ukuthi ekhaya sikholela kakhulu ukuthi sikholela kakhulu ekhaya ukuthi lento le iphutha. Angasho ukuthi iphutha. Amasiko. Inhlonipho ukuthi umuntu ikhaya fanele ihlonipheke ngithi. So nami inkinga engaba nayo bese ngishilo ukuthi inkinga ukuthi ngiphelele umsebenzi angisakwazi ukuthi ngifethe zonke izidingo zasisi. Kanti bafu umsebenzi ukuphelele nini? Njengoba bese ngichazile bafu ukuthi phela umsebenzi njengoba usongiphelele nje umsebenzi angikwazanga imali kuba nazo. Nami izinto ngangithembele zemali lezi sizophuma emsebenzini ngesikhathi sokuthi mhlawumbe processing ngange-estimateile ngamanye amazwi. Ngange-estimate isikhathi esithile okay hayi lokho kuzobe sekushaya isikhathi lesi zonke izinto zami zobe sezihlangene. Kodwa bafu umcimbi mangabe uzoba ngomgqibelo umsombuluko losibili losithathu losine losihlanu uyabona ukuthi izinto ayihlangani.
why ungabafonela ubatshela ukuthi no kunesimo la engathi ngihlangana naso angasasiyamisani nami? Ngikhuluma iqiniso nje baba, nami ngasaba abanamahloni nje ukuthi awu sekuseduze kanjena yonke into so akuhlangene lutho nje kumina kwaba ukuthi nami nje ayi ngiphithene ngibanjwe stress ngayo yonke indlela le. Dadewethu akukho ofisa ukukhuluma naye mfethu? Ngifisa ukumbuza ukuthi wesengenabo noma abanganike uma ukuthi wengenayo etime yokungifonela angifonele nje angibuza ukuthi nginjani nokuthi ingane injani. Kwasekuphithene nje inkosazana yami ngalendlela yokuthi nje kwayifoni yami mayingasasebenzi yonke into yami nje ayisingasasebenzi. Imake baba wena kuba uyakwazi angithi usho njalo ukuthi uyakwazi impela ngiyakwazi. Okungani ukuthi ungayikhona nje just ukuyochaza ngendlela ngangisengishaya amahloni nami ukuthi bazothini ngizodlala ngabo ngeke basangithemba. Imake baba uhlukane ngoba phela uma ngabe uphuma empilweni yakhe ungasatholakala efonini sekuhlukana lokho. Uhlukane naye ngoba ungasamthandi noma uphume kuyena usathanda ukuba naye uphume kuyena ngenxa yokuthi ayikho nayo into ongayenza ngoba unamahloni uyabaleka bosamthanda uphuma kuyena noma ukhishwe izinkinga ezithize. Bengisamthanda noma bengingaphumile kuyena kodwa nami inkinga ezingiphoqa ukuthi angithi ukuma kancane until ngilungise into zami sibe sibonane. Ngithe kwana mozokhumbula kahle ngikubuza ngithe mina ungaphatheka kanjani mangasathi umuntu oza la ngizokuthengela igrocer bese uyafica lo muntu akekho wathi ungaphatheka kanjani? Impela ngathi ngingaphatheka kabi nami njengoba naye ephatheke kabi nje engibikele ukuthi uphatheke kabi kanjani. No kodwa bafo ucabanga ukuthi mina explanation yakhe ayanelisi mina enganelisi angihlangene nayo yonke kodwa mina angani umuntu yanelana nasi. Anganeliseki inhlobo. Angikhumbula ukuthi unganamahloni ngomuntu omthandayo. Umuntu omthandayo kumele umcheck ukuthi u right yini. Nengane uyibheke ukuthi right yini. Wona about ingane. Yezwa kahle kwengane. Nami bekuthi namahloni abantu abadala ubaba wakhe abazali bakhe ukuthi bazothini yabo bazongibuka ngenye indlela nami sengiqhamuka ngizobika izitori isinto sekwenzeke zonke lezi zinto lezi so ngagcina ngingakwazanga ukufika kubo. Bafo angithi wena wathiwa kuwena khokha inkomo kaBaba ngoba phela ingane yaseyikhona. Impela kunjalo. Wangayikhokha ngani ngoba amandla awo ungaba nawo? Akuzange kuhlangane nje bafo ngaleso sikhathi leso wase ufunelani ukuthi umthamo uzube emningi kakhulu mase uthi uzoza weyikhokha sokhokha nelobolo. Nami ngangithe ubusahlula inkomo eyodwa. Nami ngangithembile bafo ukuthi njengoba nje emsebenzini ngibona kuyabheda ukuthi okay ngizohlanganisa lokho konke lokho nale mali ezophuma lapha ngaleso sikhathi leso. Yabona nje mfethu mina ngokwami ukubuka indlela ekumele ngabe wenza ngayo njengamanje ngoba vele kusekude ukuthi ubabone abazali bakhe futhi uyasaba ukuyobabona nganoma nginamanga yini awusabi. Impela kunjalo bafo. Na iTV naba babukele njengamanje lapha. Ngicela uxolise isenzo wasenza siyimbi mfowethu siyimbi siyasabeka nje ukuthi ungathembisa abantu ukuthi uyeza uzolobola kuze kukhulunywe ngisho namathonga akhona ukuthi kunabantu abezayo abasuke ekuthini wena bese ubaleka ubridge kanjalo bese ucabanga ukuthi nje kuzoba mnandi kubazali bakhe naba babukele njengamanje khuluma nabo. Naba ya bazali ngizaqala uqala ngixolise kwentutakazi yabo. Okay. Ukheli wakashazi ngicela uxolo kakhulu kuwena ngiyazithoba ngayo yonke indlela ngikubona abazali labo nabo ngokunjalo nakuba kwenzeka lokho kwenzeka nami kusifiso sami ukuthi ngelinye ilanga ifiso zabo ngwazi ukuzifeza. Esibe isifiso ufuna ukusifeza bafo ukuthi ngihambe ngiyokhokha. Ukhokhela ini? Zonke imfanele kumele zonke amacala engawenza ngasho kanjalo. Ngoba kahle kahle kusamele ugeze umuzi kusamele ugeze umuzi yabona ukuthi bafo uthembisa abantu ukuthi uyeza ichilo lelo umphakathi walapha kule ndawo wasewazi ukuthi uyeza abantu bakhona abadala basebazi ukuthi kunabantu abezayo. Impela njengoba ngichaza nje bafo ngithi wonke amacala engawenza nami ngizimisele ukuthi ngizovela. Usazimisele ngokuqhubeka nalomuntu sisi? Angisazimisele bengimfunela ukuthi atholane nengane yakhe ukuze akwazi ukuyenzela amasiko mina ngeke ngisakwazi ukuqhubeka naye akalenzanga iqiniso. Kodwa phela ngoba vela akakushada ngicabanga ukuthi amasiko ningawenza nakini amasiko engane vela kucacile ukuthi akayifuni sekweyakini ingane ngendlela okuyiyona. Yebo kona kunjalo ngoba phela ube yisahluleki uhluleke yikona konke ozahluleka nawe ukuyondla ingane. Ungathi nje umyalezo yakuyena? Umyalezo oyakena ukuthi akaqhubeke nabanye laba behleli nabo ngoba mina bengangibheki vele bengangazi nalokuthi ngimaphi ungihlukumeze kakhulu. Mbukeli lapha ngasekhaya igama leshow iHype ngani igama leTV uhlanga media mina igama lami nguthabiso ngakacele ngoqumba amaqumba lalaqumbi selesele ebu niza nikubhaso phe njalo ukukhohlisa imizi yabantu nithi nizofika nizolobola bese nifike ningaloboli
ngoba njengoba ngisho ukuthi abantu bakhona lapho kulowo muzi abadala basuke sebazi ukuthi kunabantu basekuthina abezayo abazolobola indodakazi yethu. Wena emva kaloko bese ungafiki ngeinhloso zakhe ezithize lento yenzayo uyenziswa ubuvaka nobugwala nokuba nje umuntu ongazazi ukuthi umephi nomuntu ongazazi ukuthi ufunani. Azikho isidingo sokuyenza into enjalo. Uma uzazi ukuthi amandla unawo noma ngathiwa sekusondelela intsha ukushona ukuthi ngiyaxolisa ngiyabona ngathi akuhlangani. Ngicela ukuphinde ngizame ngelinye ilanga okwamanje isimo sami asivumi. Ubabekela iqiniso abantu balazi ukuthi okay akuvumi befisa kodwa akuvumi amandla kanawo ngoba shuthi kahle kahle bekuvele kuyiqiniso kwa ukuthi uyeza ngoba nalo iqiniso uyalikhuluma ukuthi akusenzekanga. So bafethu iqiniso libalulekile ngaso sonke isikhathi. Ngcono umuntu akuzondele lona iqiniso kunokuthi umuntu aza kuthande kuthandela amanga. Igama lami nguThabiso Qumba amaqumba nalaqombisa lesele lentaba. Akukho okuningi engingakusho. Phela nje ngavele ngithi babu